Apostle S.D. Mbuyazi is a devoted husband, father, visionary, and kingdom builder called to raise leaders, ignite revival, and advance the kingdom of God. He is the visionary founder of Holy City Fellowship Church, headquartered in Eshowe, with branches across KwaZulu-Natal, Gauteng, and Zimbabwe. He is the founder of Young Ministers Movement, All Believers Conference, Hand of Grace Foundation, Worship Feast, and Igniting Schools for Revival Movement. He also serves as the district chairperson of Interfaith for King Cetshwayo District Municipality, championing unity and transformation. Apostle S.D. Mbuyazi carries a prophetic mandate to build, raise, unite, and ignite a generation for God's purpose. Kingdom citizens, please join us in warmly welcoming Apostle S.D. Mbuyazi. Apostle S.D. Mbuyazi. Can you raise our hands and worship that King of Kings is worthy? Can you just worship him? Open your mouth, is worthy this afternoon. We love you, Jesus. We honor you. We celebrate your faithfulness. We celebrate your faithfulness and your greatness. Bayete, Kosi Amakosi, Bayete. Can you just hail the King in this house? Sige siphakamisa inkosi enkazimulo. Uke walunga uThixo, uke wathembeka. Ufanele ubukhosi, ufanele udumo. Uyababazeka emhlabeni wonke. Uyinkosi akekho njengaye. Uyingcwele, uyesabeka. Ufanele udumo. Ufanele ubukhosi bonke. Bayethe. Bayethe wethembekile. Bayethe ungcwane. Ubani onjengaye. Umhlaba ubabasa yena. Shata paria sope. Ilimata pelia sete. Ima sete. Ima hulima soya. Shata hinima. Hallelujah. Agabongwe. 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 Hallelujah. Agasiso songe hallelujah. Worthy, be glorified, be glorified, hallelujah, be
atmosphere. Hey, Ashane na naye. Hallelujah. Be glorified. Be glorified. For the last time, Come on, let's give God praise. Come on, let's give Jesus glory, honor, praises. Ngicela sinyuse amaphimbethi simnikeze uduma akekho njengawe nofana nawe. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho, umuhle, umkhulu, uNkulunkulu othembekile noqinisile. There's none like you. Yes, umhlaba namazulu is full of your glory. We bless your name, Shane Mayondo. We praise you, siyaphakamisa. Winkosi engcwele akekho onjengawe umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Siyadumisa, uyaphakamiseka, uyadumiseka, ulungile, uthembekile, impela unguNkulunkulu, umuhle, uthembekile. We love you. uNkulunkulu wethu othembekile noqinisile. Ngicela senze umsindo omkhulu wesiwenzela uJesu. I'm not convinced. Come on, church, that give him praise. Kingdom life, come on, give Jesus glory. Come on, let's praise him and give him praise tonight. He's holy. Sherabaya. I was nigga. Senze umsindo omkhulu and give Jesus praise. And we can, as well as we reverse, as well as we reserve, he's the King of glory. Come on, shout and give him praise. Okobo shandala baba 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 baba. Akekho njengawe, akekho fana nawe, akekho lingana nawe, akekho mkhulu njengawe. Uyinkosi yenkazimulo and we love you. Umoya wethu uyalidumisa igama lakho, uyakuphakamisa. UnguThixo. Simshayele uNkulunkulu izandla once again and again. Hallelujah. Singathatha indawo ze-church. He died for me on Calvary, and he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary, and he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Say it once more. He died for me. He died for me on Calvary. Yeah, he washed my sins away. It's a wonderful day. I love you so much, Jesus. I love you. Come on, let's just tell him. He died for me. Yeah. Surely it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Let's tell him. He died for me. It's a wonderful day.
Come on, let's give him praise. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Malibonga liphinde lidinyise igama lenkosi. Singathatha indawo zethu ke Zion. Umuntu mhlamba akaqala athatha ithuba asiqale sihloniphe umoya ingcwele. uNkulunkulu wethu, we feel his presence. Sifuna ukushaya sangazi ukuthi ithina nje. Iqiniso lithi umoya kaNkulunkulu ukhona phakathi kwethu. And phela kwento eyenza ibandla lehluke kwamanye ama institutions. Ukuthi ibandla mali ndawonye umoya ingcwele usuke ekhona phakathi kwalo. Amen wena unconvince. So umoya ingcwele usinika identity. Wenza nebandla likaKristu lihluke. Lingafani nabanye abantu. So uyaligcina ibandla, uyalekelela, uyalifundisa. Kuyethusa nje ukuthi uNkulunkulu wavele wachuza ukuhlala emzimbeni yethu. iBhayibheli imizimba inezithempeli elihlala umoya ingcwele. Azazama ucabanga nje hawu uvela ubona hawu uNkulunkulu usithanda kakhulu kangakanani. Achuza ukuze ukuhlala kulo mzimba ebeyazi kahle, esazi kahle futhi. Wathi hayi ngizohlala khona lapho. Ebesazi kahle ukuthi singabantu kangakanani. But sesibona mase kuqhubeka ukuthi yo ukuba akachuzanga kanjalo. Ngabe siyimess namhlanje. A second engekho. Impilo yakhe ngawo history. So siyamhlonipha ukhona phakathi kwethu. Ngicela shayela umoya ingcwele izandla masemthanda bathanda kanje, just give him glory. Blessed be the name of Jesus. With due respect, engayonke imbeko umuntu akadlulise ukubingelela because khona ubaba namhlanje apostoli ngicela ungixolele ukuthi iprotocol yami ngihambisa kanje because there is covering. Ngiyabingelela kakhulu to the great man, the general, umpostoli. I'm so humbled ukuthi umuntu abe la igrace kaNkulunkulu ikhona. Umuntu ohambo ningathusa lento yama titles noma ngathiwa umpostoli umbuyazi kodwa hayi ijourney yasehlukanisa. Ititle ngasifaka ndawonye kodwa uhambo luyasehlukanisa. Alinayo amen like asilingani. Khona ama faith fathers, khona abantu asebehambe noNkulunkulu. Thina masishumayela sesikhotha bona ukuthi siyakhumbula uNkulunkulu ethi ngobaba njengoba sikhotha umpostoli Paul nje siyabakhotha nabo ohambweni labo. So siyabonga kakhulu baba, we are so humbled really. Siyathoba akusenzi sithathe advantage uma sishumayela kukhona ama senior kodwa kusinike opportunity yokuthi itestwe iprove into esiyikhulumayo ukuthi ihamba nalo nizwi likaNkulunkulu. Somebody say amen. Ngidlulise ukubingelela abathandekayo to the great apostle ubrandeke ngo Pastor Lungi M the apostle. Cela ukukusebenzisa namlokho. She's a wonderful gift in the kingdom of God. Uma ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyibusise kangakanani generation yethu, bona ukuthi uyivusele obani. We're so much blessed really. Apostoli siyambonga uNkulunkulu ngawe, the impact of your ministry. Enye into ebalekile ukuthi umuntu maye ekhona esizukulwaneni kubonakala ukuthi ukhona. So I'm trying to say kuyabonakala Apostle ukhona. Your footsteps akekho wasibayo. And sibonga uNkulunkulu ukuthi asigcobele wena
uyisibusise emzimbeni kaKristu, you are clear. Kuyacaca ukuthi ino email imessage iclear. Yeah, i-angle yakhe iyabonakala. So we love you so much and uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngawe. And more than that, ukuthi nje usabele uNkulunkulu mayikubiza. uNkulunkulu mayibiza umuntu usuke embizela igeneration. Lesisizukulwane sibusisiwe uNkulunkulu. Mpostile siyabonga kakhulu. Asikuthathi kancane, asithathi neadvantage siyayithoba ukuthi sizoseva kuleli altar. By the way, she's the woman of message. She can preach, my friend. Yashumayela umpostoli. Akasinvitanga ngoba imessage engekho. But understand nje ama systems okusebenza kweKingdom. But sometimes uyakwazi ukuhlala phansi kukhonto ongayisho and give to other people to serve the church. This conference ingaba is successful. Ngiyashumayela manje. Answan? Oh. Le conference ingaba successful kungaba ngabikho guest speaker. Ayenziwanga ithini le conference ibe success. Umgcobe ngokwanele ukuthi angayirana lo mhlangano kungafikanga umuntu. Futhi uthatha ilevel enye ongaphezulu kwale ubuzoyithatha sikhona. So sizile la ukuzokwenza iconference ibe ngcono, but we are here because of understand ama dynamics okusebenza kweKingdom. So ngicela shayela umpostoli isandla kakhulu bathanda kayo and just give God praise ngempilo yakhe. Ukuze intshumayelo lonke ingadliwa isibingelelo, the in-house pastors mbingelele kakhulu all the guests and the pastors sewa acknowledge umpostoli. Cela ungena icatholeni zakhe. Our wonderful mothers and fathers, Molweni Sanbonani, kwelihle igama lika Jesu. Ngihamba nomama umpostoli uMbuyazi. Enthe makuthiwa kuziwa la wathi uyahamba na angazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Wathi nami ngiyahamba. Sihamba kakhulu. Kwezinye indawo uthi hayi hamba ngizokufica phambili. Manje namhlanje siza ngapha uthi hayi ngiyaya ke lapha. Ngithi kusho ukuthini lokho? So she's a wonderful woman of God. I'm so blessed. Ngicela simshayele izandla kakhulu bathanda kakhulu. Amen. Wow. Wow. Thank you so very much. Hallelujah. Ngicela sibe silifunda kodwa iBhayibheli ungathi lona elisizise lapha ekhaya namhlanje. Incwadi kaJohn chapter number 10 verses number 9. Mhlambe makuthi imedia team iyakwazi ukusidisplay-la ngajabula. Sizofunda nje ngicela kuzoshesha mase sifunda. I won't take long. But expectations akho ngicela ngadrop. Bengisho isikhathi la bengashi wait yento uNkulunkulu asithumeyo. So asibheke izwi lenkosi bathanda kayo. Ngicela ungenzela nge-New King James Version. Ungenzela nge-New King James Version, then mina ngizolifunda nje ngesiZulu. Mina ngiyisango, ashona sonke ukuthi mina ngiyisango. Kwasathi uJesu lokhuluma la kuhlonishwe ke makukhuluma inkosi. Uthi uma umuntu engena ngami, umuntu mayengena ngami. Shothi lisango umthetho walo livuliwe. Nithule ngiyashumayela la ekhaya yazi. Phela ngeke ungene kuvaliwe enhloko, sha ukuthi uthanda kanjani. Uthi mina ngiyisango uma umuntu engena ngami. Shothi isango lakhona livuliwe, usethi ke uyakusindiswa. Bese lithi angene, aphume, afumane idlelo. Somebody say amen. NIV, a New King James Version, it I am the door. Somebody say the door. It said to the Bible, if anyone enters by me, he will be saved. Somebody say for today. So I am the door. Who said if anyone enters by me,
he will be saved. Se la sifunda khona sifunda uJesu uyazethula. By the way, uJesu bekuyena kuphela obenelungelo kubashumayeli bonke lokuthi afike la athi khona I am, ayikhombe yena. Bonke abanye ke abalandela emva kalokho kufanele bakhombe yena uJesu. Usethi ke this time I am the door. Ingakho bengifuna iNew King James ngoba ikhuluma ngomnyango. I am the door. Usethi ke if anyone enters by me, siyawubona ke lo mnyango ukuthi uvuliwe. Hey ngizothandazisa la endlini. Siyawubona ukuthi lo mnyango uvuliwe. Jesu aka introduce iminyango evaliwe. Uzongcinga uzongithola eduze manje. So akakwazi uJesu kuba umnyango ovaliwe. Umthetho wakhe uJesu usibona sinje nje sasuke saqondana nomnyango ovuliwe. Ashon sonke sithi umnyango ovuliwe. Uzoyithola nje iyoshisha ihlangane khona izothandazisa eduze. Uzothandazisa nje namhlanje oba siyavula. Usazoshonyayelwa kule conference. Uma uJesu uthi mina ngiyisango, I am the door. Usethi uma umuntu engena ngami okuyisign ukuthi umnyango lo ovuliwe. Shothi mhla sifika kuJesu safika eminyangweni ovuliwe. Hey bafowethu into yethu yayikade ingalunganga kahle. Kwasho ukuthi saqondana nomnyango ovuliwe. Namhlanje ngizomemezela enye into la endlini ngithandazise. Salekelelwa umnyango ovuliwe. And enye into eyabuya yasisebenzela ke nathi njalo ngoba nathi fanele sibongwe somewhere ukuthi umnyango usuvuliwe unjalo. Sase thina siyangena. Abiphutha esasingalenzela ukukhulu ukuthi uvulwe umnyango. Mase thina sivele sihlupheke ngokungangeni. Asimemeze kanye kanye sithi umnyango uvuliwe. And umnyango ovuliwe ke lithi iBhayibheli impostile uthi uJesu I am the door. Sethi umuntu ke uma engena ngami uyakusindiswa. Futhi lo mnyango lo oqala bathandekayo umnyango ovuliwe. Ovulelwe bonke abantu abangena kuwo ukuba basindiswe. Amen wena ushawa nje insindiso nje phaqa nje into engenamsebenzi kangaka. Kube basindiswe. Umnyango lo osoqala esiubonayo uJesu uJesu la umnyango ovuliwe esibona kwenzeka imhlola. Evulela bonke abangasindiswanga bathi mabengena ngawo bavele basindiswe. Kwabonakala kwenzeka umhlola. Kwavele kwabonakala kwenzeka imangaliso. Kubonakala kwabonakala individuals impilo yabo ishintsha. Kwabona ama families eshintsha. Kwabona imphakathi communities ishintsha. Kwabona ama locals eshintsha. Kwabonakala ama province eshintsha, ama districts eshintsha, ama province and nations eshintsha, even the whole world eshintsha. Ngokungena kulo mnyango the first door which I introduce I wanna we is at the door of salvation. Somebody say the door of salvation. Ngizomemeza njalo la ekhaya ngisakhuluma manje Sean Soccer said the door of salvation. This is one of the door uNkulunkulu kule season akusikuyona ayivulile. Si celebrate 13 years ngizomemezela la ekhaya ukuthi ngibona umnyango ovuliwe. Meaning bathandekayo we shall experience the great harvest of souls. Ngoba lo mnyango ovulekile uvulela ukuthi abangena kuwo basindiswe.
ngoba uJesu lo esimamukele umnyango ovuliwe othi mangena abantu kuwo basindiswe. Sothi ke sizokhuluma abathandekayo kulo 13 years ukuthi hayi into ezokwenziwa uJesu akakaze sibone before. Ngoba ngisho ngimilanga ngibona umnyango ovuliwe. And lo mnyango njengoba ngubona uvuliwe nje ngibona imphefumulo ingena. Ngoba lo mnyango ngibona the door of salvation ivuleka. Ngoba hayi bafowethu ibandla ngaphandle kwalomnyango wensindiso umthetho walo phela alikho. Uzosikhuluma ngebandla nje namhlanje ingoba kwenzeka umhlola kwavuleka umnyango wensindiso. Lalelani phela kuyashumayela nithuleleni kangaka. Lalelani sase siyangena. Lalela ke yabona enye yezinto esizomelana nayo ukuthi uSathane enze ukuthi mhla kuqeda ukungena thina mangabe besangena abanye. Ukuthi sengishumayele ebandleni elizongizwa in the next few minutes ukuthandaza ukuthi mase ngene thina kube sengathi sekuphelele mase abanye bangangeni. Uthola ukuthi ngikhona nibathandekayo singenile kodwa masubuka inamba yabangangenanga baningi kunabangenile. Kodwa ngizowumemezela lo mnyango namhlanje ukuthi inkosi izokwenza umusa. Umnyango wensindiso uvuliwe. Ashon sokuthi umnyango wensindiso uvuliwe. Bazongena abantu. Ngizohamba nawo lo mnyango ngoba ukhona omunye engiubonayo bese kuyathandaza. Kingdom Life, get ready. Kingdom Life, get ready. Uma kwangena wena bazongena nabanye. Uma lo mnyango wavuleka kwangena wena bayeza nabanye. Somebody say door of salvation is open. Njoba ngishumayela nje ngiyamemezela kwelika moya ukuthi kodwa ngiyamemezela kwelika moya ukuthi la kade kubanjwe khona imphefumulo emele ukuzokhonza kuleli bandla. Door of salvation is open. Sangena ngawo bazongena ngawo nabo. Before you become a member of this church, wangena ngomnyango, door of salvation. If that door is closed, there's no change. One of the things of ngayivumeli ukubona ngathi lo yamnyango hayi futhi awuvaleki lo yamnyango. I'm saying wrong. Ukubona abantu bengangeni ngalo yamnyango hayi kuyasikhosta abafowethu. Kuyasikhosta lo nto abantu bangangeni ngalo mnyango wensindiso nithule ngiyashumayela nayi kuyasikhosta bafethu. Lalela kuyayidlisa iteam ngikhona nibazama ukubona abantu bengangeni ngalo mnyango uma singayisukumeli lento ukuthi lo mnyango wensindiso abantu bangene ngawo. We don't have a church. Before you have someone nomelusayo ebandleni yilo yamnyango. Athi ngisase ngikhuluma kanje bazana thina okay soft my parent thina sisetshenzelwa insindiso cha. That door of salvation who am I isenze saba ngo apostle namhlanje.
asiwupostola muntu uma lo wamnyanga abantu bengangeni ngawo. We may have a good systems and programs and whatsoever, visions whatsoever. If that door is closed, it's a challenge. Thina sinaba abantu makwavaleka lo wamnyango. Ukuthi ningi-understand. Nicabanga ukuthi mina hambani niyovangela. Angisho njalo ngithi lo mnyango uvuleke lo. Lolo. Because ibandla likhandwa yilo mnyango. We don't have branches. Uma lo mnyango uvalekile. We don't have local churches if lo mnyango uvalekile. Wabona sinama local sinama branches everywhere. Kusuke kwavule basuka abantu bangena ngalo mnyango. Lo mnyango usakhele ibandla, lo mnyango usinikeza umsebenzi. Thina sinayo into soyenza makwavaleka lo mnyango. Siqashwe ngenxa yokuthi laba abantu bangena ngalo mnyango. Kodwa ngubona uvulekile. Ngiyakhuluma ngiyamemezela ngubona uvulekile. And people shall enter by that door. People shall enter by that door. And ngizumpostile la introduce abazalwane misakwane ekhuluma by one. Abanye uyahlehla nabo. Uthi bafika kanjani? Uyabona? Bangena nje ngalomnyango. Lo mnyango mfowethu singena ngawo simahliphi man. Kodwa yilo mnyango lokhu uvuliwe. Sifika kwi local church, fika kwi local church shape. Sakhiwe umoya engcono asikhande, through leadership asakhe, asikhande, siphenduka into engcono. Kodwa mawungafaka ureward uhlehla ubuyele emuva, silekelele umnyango. Umnyango wensindiso unjani? Okay. Umusathane disturba isystem yebandla. Wenza ukuthi abantu bangangeni ngalowa mnyango. Lento yokwehla kwabantu abasindiswayo kuyasicosta. Yeah, we are running our programs. Ubondi kuyashort. Can you ngaba scheme of 11 thothi asiphelelanga scheme. Thina sadlala ibhola lasemakhaya lapha. Twasiphelele. Twasiba 8. Abanye abekho. That is exactly. Mangovaleka lo mnyango. Scheme siyashort. Ngitshela isuccess yebandla. Uma ibandla seliphumelela ukuthi abantu bangene ngalowa mnyango. Angisathi ukhuluma umuntu omdala nje, umuntu omdala usho lokho. Enye into esiyithandazela la, impendulo yayi la. Enye impendulo yayi iyongena ngomuntu ongena ngalomnyango. Uyakhumbula mhla kufika wena. Sasijabulela umphefumulo. Buka manje uyi-asset. When devil closed the door of salvation, uyazovalana. Phela wena uyibuka namhlanje, usathana usibuka in 10 years. Athi leli bandla mawubeqhubeka bengena ngalomnyango buka ubani wangena kanjani buka uyi-asset manje esontweni buka ubani samiyeka wangena ngalomnyango buka kwenzakalana buka manje kade bala i-leadership yakho umphostoli la uthi ubani uyisibusiso kodwa uma ungahlehla ubuyele emuva umnyango bangena ngalowa mnyango emva kalokho bakhiwa banyuka wabona ukuthi ngiyalimala la uma sengibonile ukuthi igate ongafana sihamba siyolivala asibavimbe emnyango kodwa ngiyamuzwa umoya engcolo uyakhuluma namhlanje umnyango wensindiso uvulekile and people shall enter. Ngiyamemeza ngithi people shall enter. Onithule ngiyamemezela futhi people shall enter. I see young and old ekena ngalomnyango. Uma kwehla inamba yabantu abasindiswayo kuyalicost ibandla. You take it light.
Oh, okay. Wena ucathi ngishumayela nje emoyeni ukuthi phumani yokwenza ama-open air. No, ngiyakubona lokho. Hamba nikwenze ni right, ku right. But mina ngibuka is i-enemy attack the system. The enemy knows the best way to close abompompe endlini ukuthi uye kwi-reservoir. I-challenge esinayo, we are trying ukuvula amampompo endlini. Kanti problem i-reservoir. Mina ngeke ngabona kulimala i-system esusa amanzi kwi-reservoir to i-disturbekile. Manje angasihlangana naphi ke thina ngoba siseyindlini sisemakhaya ngezwe kuthiwa sizukuba namanzi usuku lonke namhlanje kwabhala ama notice kuthiwa amanzi awekho namhlanje kulungisa i-system ye-reservoir. Futhi makucisha i-reservoir lo mnyango uma uvaleka kuyasikhosta. Ngiyazi asenandaba ukuthi baphenduka abantu kodwa kuyasikhosta. Uthi uSathane egcinani lokho enakha ngingatholi okusha. Uyazi yini? Uyazi ubone ngani? Ubone ngalokho esibe nakho ukuthi ukuphenduke ini kufikile. Wathi should mangena okunye kuzoba worse. So let us just close it. Wasesinika the satisfaction. Bangangena abantu sathula. Kanti abazi that time bengena is that transformation yebandla. uJesu ukhuluma ukhunywa kwakune argument yentela. Yayikhona yayiphithizela. Sengizokukhuluma ngomnyango njalo. Ngizokhuluma ngalomnyango futhi kuyidimension yesibili mase sithandaza. Kunephithiphith sentela lapha neBhayibhelini ngicela ungakhulumi ngakho. uJesu usethuma uPetro. Uthi Petro yazi mfethu into ezolunga la uzoqeda wonke lomsindo. Thatha udobo lwakho ngithule ngiyashumayela. Ngiyashumayela. Uthi yenza njani? Uhambe uyolwandle futhi udoba inhlanzi Hamfuthi udoba inhlanzi A1. Uthi uma uyikhipha lo nhlanzi, uma uvule emlonyeni. Shuthi inhlanzi, le nhlanzi loaded. But you have to go and fish. Lalela, kungenzeka safarishe sesituleke ukhokhela amabhili nentela. Kanti problem inhlanzi isuke ayikhishwanga ikhona isolwandle but igcwele impendulo zezinto esizithandazelayo. The enemy can read between the lines. Hlangiphenduka babethi wayeka izona. The time ngiqhubeka bathola the true meaning. And enemy yabona makuvaleka lo mnyango kuyasikhosta. I'm declaring, I'm declaring, may the God Almighty uNkulunkulu wasezulwini open the door of salvation. I say, may the God Almighty in heaven open the door of His heaven. Listen, by the way, the door is opened. The only thing abantu mabangene, Jonathan mabangene. Bayabuso babuso emajwaleni, Jonathan mabangene. Bagusa conference amakhosi Jonathan mabangene. Wabumnyango uvulile. Somebody say amen. And somebody say Jesus. Hlaleni phansi sifunde ivesi elinye. First ngizothandazisa kule. Ngisho ngathi ngizothandazisa ngishumayela. Incwadi yokuqala kabi baseKorinte. Chapter number 16. Funda verses number 9. Nithule ngiyashumayela esontweni. Mambrombro zinde. Lehezita. This is another door. Fund. Usethi ke ngokuba ngivulelwe umnyango omkhulu wethuba lokusebenza. Bayekeke laba imfamona lithi nabamelene nami baningi. Ngahlushwa yilabo abanankinga. Listen. Lithi for a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries.
The second, lomnyango mawuvuleka, lalela. The second door. Somebody say door of salvation, Shono. The second door, inkosi ekhuluma ngalo umnyango wamathuba okusebenza. Angisesonto right ngiyazizwa. Uyazi uma usesonto right uvela uzwe nje usamile ngaphambili. Umnyango wamathuba. Yashona somthi umnyango wamathuba. The door of opportunities. Njoba ngizoshumayela ngiyamemezela. Enye into isitha esiyenzile eyokuthi umnyango wamathuba uvuleke kodwa ibandla lingangeni. But the devil is a liar. Ayathi ngidiniwe man. Umnyango wamathuba uvuleke kodwa ibandla lingangeni. Kodwa namhlanje sizwa izwi lenkosi lithi ngivulelwe umnyango wethuba lokusebenza. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Say the devil is a liar. Amathuba niyangena. And one thing uSathana yenzile wenza imistake and uzoyikhokhela namhlanje ukuthi kuvuleka amathuba angawethu. Ngiyashumayela namhlanje kuvuleka amathuba angawethu. Umnyango uvuleke ongowethu kodwa asenze singangeni kungena abantu abaronke. Kodwa namhlanje ngizomemezela ngegama lika Jesu ukuthi umnyango wamathuba indlela eziphakeme zikaNkulunkulu zokuphendula ukuthi avule ithuba. Athi ngihambe iphi imoto ngizohamba ngenyawo nongifica ngendlela. Listen, enye into ephakeme yokuphendula ibandla, yokulihambela ibandla. uNkulunkulu uyalihambela ibandla ngethuba. Somebody say hallelujah. So ikhuluma kuma dimensions awu2 ethuba. Number 1, lalela, yenza sure ukuthi makuvuleka ithuba uyangena man. Ibandla koniyeke ukuthithiza. Lalela bazali makuvuleka ithuba ngena. Shono thande ngiyangena. Angavuleka ithuba lokubhala ucisha la. Listen to the scripture. The Bible says ngivulelwe. Shontani kuvulelwe. Should bengela akho leli thuba mos. And this time the Bible does not say ngizovula mina. Lithi uvulile uNkulunkulu. In other words, Job ubona uma izinto ingenzeki nje akuyena ukuthi inkinga yakho kuvuleka amathuba awungeni. Thani kulonyaka kuyakhe. Door of opportunities. Ishalanjwa ikhuluma ama dimensions awuthule. Door of opportunities is when God opens opportunities before you. Musuvela uyalala wena. But uNkulunkulu ubheke lo. Awubuke ubheke, ubheke, ubuke. Mesuka la uyokhala umbuke. Sometimes awulahlekelwanga. I'm sorry to say this. Awulahlekelwanga umsebenzi. Ukuthi usuke walahla ithuba. Ngiyawumemeza manje umnyango wamathuba la esontweni. Ngiyawumemeza kuleli sonto. Ngiyabona umnyango wamathuba uyavuleka. Amathuba azovuleka. Somebody say hallelujah. Somebody say yes. Listen. Usathane kade wafihlile amathuba before your eyes. uNkulunkulu wasezulwini uyawavula amehlo akho namhlanje. Uzowabona amathuba.
manje kunabantu abaningi ababona abantu sebephumelela ngento eyaqalwa ayibona ukuyicabanga. Mawufuna ukubamba kahle amathuba, speed counts. Tshela umakhala umgquka nje uthi thani speed counts. Okay, mtshela ngesizulu thani ispeed siyasebenza. By the way, embusweni ispeed siyasebenza. Ngishilo into ngizothandazisa nje. Listen. Lalelani. Le ndoda ekade inenkinga for 38 years. Iproblem yayo siyithola mhla kufika uJesu. Lo baba futhi abo waphila 15 years ago. Muse nje uthini lo baba? Uthi uyathanda ukusinda na? Uthi le ndoda anginayo umuntu. Okay, it's fine. Anginayo umuntu awunayo. Yini inkinga? Uthi nayi ingxaki ekhona. Kwenzakalani? Uthi inkinga ngoba ngenamuntu. Uthi malinyakaza iqhibi. Ngithi ngisatabalaza oba nginamuntu. Kugijima omunye angene eqala. Uthi kugijima omunye angene eqala. Ngingakangeni ngisodeclare la endlini ngisomemezela. Kungena omunye eqala. Ngingakangeni. Yonke leminyaka njoba kunedelay empilweni yami ukuthi bengithi ngisathi ngiyafika kujomba omunye angene eqala. Angishawanga into eyiningi. Ngishawe ispeed ukuthi amanzi abenyakaza soprekeshe asayeke kungangenanga. But namhlanje kuzomemezela. My God, accelerate your life. uNkulunkulu makanikeze ispeed into ezingezakho. Ngena qala. Shona thani ngena qala. Shona thani ngena qala. Door of opportunities. Iminyango yamathuba. Let me speak like a father. Okay. Angikhulumisa nje komuntu kaNkulunkulu. Ibandla uSathane ulithithizi said too much. But tonight is tonight. This is not just an ordinary conference. We are going to change the pace and the pattern of the church. Sathane usijwayele kabi man. Akuyangibona nrathi mina ngicasuke kabi. Sathane usijwayele kabi. Sathane ungijwayela kabi. Kunamathuba akongowethu. Saqinelwa onoyibantu. Bajomba qala. And uJesu was what declared into ucabantu waye lento wayengayona declaration. It was a concern by the way. Uthi yazi into engiphatha kabuhlungu olalong research engiyenze uthi abantwana bobumnyama. Uthi ngihlusha ukuthi bahlakaniphe kakhulu nabantwana bokukhanya. That was a concern. It was not a declaration. uJesu bengayimemezele into eyisila ube kuyiconcern. Uthi into engihlupha ukuthi abantwana bobumnyama bahlakaniphile kunabantwana bokukhanya. Manje abantwana bobumnyama makababona ithuba baxhuma qala. Abokukhanya balokhu bebhala becisha bebhala. Kudemonic lento ukuthi ithuba lakho unikeza abanye abantu. Kudemonic lento ukuthi amathuba yavuleka wena ungeni. Somebody say ngiyakhala. Door of opportunities. It's one umnyango uvuliwe owami lo. Anika esontweni. Mawavuleka umnyango sengenile owami lo. Shona thana owami lo. Somebody say owami lo. I am the right candidate. Musuphala uqisha. Door of opportunities. Mavavuleka ithuba khuludela qala khuludu. One other person to go and find us the opportunity figure again aqala. Hamba usitholela abantu abawu10 abafuna umsebenzi. Then uyabuya na10. So akasebenzi. Uthi uyathembeka. Wathi ngihambe ngenyawo. Mfundisi uthi uyathembeka. Ubuya na10 ngempela. Yena u11. Akasebenzi. Ubuya na10 uthi uyathembeka. Ubuya ne10 ngo. Usethi naba. Uyabala ke lo qasha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wafa.
wasethi hayibo akwazi ukungithuma phela mose ungasawathi hayibo wena bekufanele uqale ngawe thana ngiqala ngami makufuleka ithuba ngiyangena kwi-listing phezulu. That's it. Should udinga nani u10 oqala usunayo. That is the challenge that we are facing. How many opportunities are figured before your eyes had flown? God before ashintshe impilo yakho uzokucheck ukuthi njani emathubeni. And uNkulunkulu akazwani nomuntu owaste ama resources. Ithuba i-resource ye kingdom. And a treasure ye kingdom. Wenza njani uma uthola ithuba? You playing amathuba. It is ule ngeke simtrust into serious. Second dimension in the very same thing. Ukuthi uma usulitholile ithuba ungadlali ngayo. Athi mphume ngihambe nikhondathi. Make la walithola ithuba. Excel ngathi yakuphinda ulithole. Uyabona inkonzweni masikunika itask. Sithi senzele ukuthi fela kulo yonto. Lalela, it's not about a position. It is about opportunity. Akusisikhundla leyanto. Akusona isikhundla lesiyithuba. Thule nene yashumayela kodwa nithule. Bafowethu akusona isikhundla lesi. Ithuba. Masithi silindele i-home cell akusona isikhundla leso. Ithuba. Masithi silindele i-branch akulona isikhundla leso. Ithuba. Somebody say hallelujah. Maka walithola ithuba ungadlali ngayo. Door of opportunity. Obinkosi ngiphuma usothi ngibuye ngishuma ngikhuluma nabashumela basese. Nithi ayinina. Wena walahli opportunity mhla ulithola kokuqala. Wena wayidemote that day. Akudlalwa ke. Uyabona masithiwa sicela umuntu ka 10 minutes. Musu uthi ngibatholile. Yilalela. Othi cishe ngasisizulu esistrong. Bophinja nogodo. Kodwa 10 minutes la. Hambe la kuma lines akhona hambe la. Uthi kodwa uNkulunkulu awenza umhlola kulo 10. Uyidemote ithuba lesibili livale lokuqala otholile. Musoqala wena hayi ke mina apostoli ngakakhulumi into eziningi ngicela nje ukuphawula kanjena ke umoya ongcwele okumina uyangiqabela kulesi sikhathi bazalwane zinkulu kabi lezi zinto engiziphethe ukuthi ungazo ngitshela bazalwane ukuthi ungazo nangu umuntu engipixela ngisimnika ithuba hey wena uyithuba leli uthi ufika phezulu uthi ufika nje ukhofi iPad yakho uthi bafoti singakaye into eningi nani ithuba Munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu uyithindlu mawuqeda lapho 9 minutes uyitime uhamba uyohlala phansi ingwevu endala ibuka isikhathi mase sithi yasithini masifuna omunye umfana ozokwenza lento musokudlala ngethu uyabona namhlanje khona abantu abangasebenziseki basuke badlala ngethu door of opportunity. I go from first dollar. Door of opportunities. We should not go call in 2 dimensions. Dimension number 1, musukuthithiza ithuba malivulekile. Dimension number 2, masulitholile ithuba musukudlala ngalo. Odumisayo asharishayo. Umthethe ithuba le. Mungena kuyi worship team uthi ithuba. Mungwa hospitality uthi ithuba. Kwa ashari uthi ithuba. Ngisho ngekho ndawo ke ithuba.
uthi la nje ithuba. Ngonishumayeza next time ngepower yokuba khona. Next time, not today. Power nje yokuba khona. Cha ayokwenza into ethile yokuba khona. Futhi mhla ngilwa ngempela ngokhotha uMary. Hayi. Khuluma uMaria umnina kaJesu sombona ekhana laseGalile lo. Mina ngikhuluma uMary. Magdalene. Wangigulisa lo wasisi. Uthi wasisi wahlala nje wangena eBethani uJesu wafundisa. Mesithi iBhayibheli wahlala enyaweni. Ngisabethe ngiyamshutha ukuthi uthini wenzani angizwa ntwa. Tho wahlala walalela nje. Hawu lo sisi wenzani lapha? Bafethu iBhayibheli ngendlela elibhizi ngayo ngeke lizogcwalisa izinto yonke. Lento sikhulunywa emlandweni ukuthi walalela nje wahlala phansi. Ungena kwi-history uthi wahlala nje enyaweni walalela kuphela. Nca akazi kunabafundi beBhayibheli la kunothisha besu engibahloniphayo. Manje ngihambisela ikhamera ningizumele eduze. Uthi yini yenziwa uMary konje lapha? Kwaqanjwa ingoma ngizoyihlalela enyaweni. Bafethu mas abanye bathi wayethandaza. Hayi, that's not true. That's not true. iBhayibheli lithi wayihlelela lela. Ha, kanti ukuhlala nje sontolo uzolalela izwi kunepower. Ngisho kuvuleka ithuba lokuzolalela busokudlala. Uyongena emlandweni yamaqhawe ngokulalela nje. Musokulova sila sonke. Kune conference awukho la. Udlala ngamathuba. Uthi uyibamba isishisi iqaleni. Door number 3 as we are praying. Mengaphika nani phela ngazo kusekela. Sam. Revelation chapter number 3 verse 8. There's another door there. Esothandaza ngawo uzosithandazisa impela ngiyafisa futhi ube njalo. Sengiyawo. Lo yabona wamathuba ngibe mningi kakhulu kona. Lo ngizo compressor nje. Vele ngiyibuyisa into ngigoqe njenge spring. Funda mina nje ngifunda. Alright. Vula mntaka Jesu. I know your works. Somebody say I know your works. Then the Bible says, see, I have said, I have said before you, Bendo Olus Kepo, I have said before you, an open, an open door. Then the Bible says, and no one can shut it. And the key word la, Uti, I know your works. Forget about that one. Uti, I have said before you. This door is before you. And this is the door of success. Umnyango uphumelela. Lo mnyango uthi ngusethe phambi kwakho. Buka. I know your works. I have set before you an open door. And before you. Yazi uthi mayisho menze njalo uNkulunkulu uthini? Usho uthi ngisho ngaqhamuka labo khala kanjana. Bezama kusho ukuthi umnyango oqondene akazubona uNkulunkulu eseqondanisa umnyango nawe ngqo hilililililili shona thandi umnyango uvuliwe uqondene nami ma ando olo obrasko mehansi. Yabona ke lo mnyango meko waqondana nawe so. Umnyango wempumelelo waqondana nawe. Ngisho corruption ingavuka. Hayi khohlwa akwenzeki lutho.
kungane corruption but lo mnyango mawuthi uqondene nawe uzobavuka abathakathi nezimfamona kodwa lo mnyango mawuqondene nawe nithule kuzobavuka abangakufuni mawuqondene shona thana umnyango uvuli phambi kwami. I've set an open door before you. Umise. Utanimazi uNkulunkulu esebhala into ayibhala igama lakho neaddress yakho. Athi leka abande. Uyabona baso kule conference sizoqondanisa nomnyango ovuliwe. Sizopositiona, sizokaligna so that you may stand before your open door. Let me touch this thing, but anyway. Uyabona uNkulunkulu maka into wayidesigna wayibiza ngawe. Wenza sure uthi ukhanda umnyango lingana wena kuphela. Mangena omunye ashawe imeasurement. Ashawe imeasurement iqhu phezulu. Ayiqhu. Hayi no aphuma. Athi uyabuya omunye iqhu. Athi hayi no. Makufika wena ungene khaka. Akazohlangane noNkulunkulu esekwenzela umhlolo. Bethi abantu kade ukuphi all along. Anikho ngiyasho mayelana nento. Athi bathi abantu kade ukuphi all along. Umuntu uhlobo lomuntu besimfuna. A door of success. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ibandla liphumelele. Aningizwa futhi ngiyanibona nje. Niyangizwa kodwa? Kuyini? Ukuthi kube njani? Ukuhlupheka is not your portion. Noma siyaku-embrace siku-gospelize. Siku-evangelize. Siku-postalize. But it's not our portion. uNkulunkulu umuntu umuhayarishe wamfaka into ephumelelayo kuye la. Kuda ngimemeza kwangiyamuzwa umoya ngcothi angimemeze la endlini. Ngeke usahlupheka anymore. Ngeke usahlupheka umnyango uvuliwe. Somebody say hallelujah. And the good Bible says akekho postile ngeke ngiBhayibheli lithi akekho. Lalelani bazalwane, ezulwini awuchithi uinki. Akuwaste isikhathi lapha. Serious lapha ezulu kubhizi kabi. Uthiwa akuwaste uinki. Njoba kuthiwa akekho ongawuvala. Kwenziwe research kwabonakala ezulwini. Ukuthi iminyango eminingi eyihlushwa ukuvalwa abantu. But this time uthi uNkulunkulu ngizoku designela umnyango. Nakhona ovuliwe. Ongekho umuntu ongawuvala. Yini umsebenzi wakho ungena? Umsebenzi wakho is to position yourself. Ngoba ungawukhoza thumiswe phambi kwakho. Shothi kune alignment nokuposition ofanele ukuvumela uphushwa to your door. Phusha lemnyango wakho. Njoba sithandaza nje woza conference uqabathe siyashumayela nje wena. Uqathi senzela kube khona umuntu esikhuluma phezulu kwakhe. No. Asihlusha umjuluko. Sihlusha ukuthi fanele wena uphushwe. Uziyomiswa amaqondana nomnyango wakho nimele ngithulele ngishumayela. Anguyeke lo mnyango sawubona ngelanga the last door of prayer. Revelation chapter number 4.
Then we are praying. Ongathandazanga la usho ukuthi kobe vele umthandaza awukho kuye. Ayikho nje vele into esingayenza. I'm close. I'm done. Read that scripture. Revelation chapter 4 verse 1. Aliki iBhayibheli la ngempela linganawo lo. Get it for me. Meet the team. Sengivela ngathemba nini ngayeka ne-iPad yami. So good right. After these things I looked. Somebody say I looked. Message the Bible, and behold, a door standing open. Where? A door standing open. Where? Umnyango ogcina mfuna usithandazise. A door of salvation. Door of opportunities. Door of success. The last one. Thandazana. Umnyango wezulu. Listen, angaqedi. Elivuliwe. Asikathi. Angazi noma ngalokhuzana ubani konje. Ubani asha lebeliqoqa into zami ngithandaza. Bukani? Umnyango ngathathi. Lalela. Umnyango wezulu elinjani? Khuluma ke, thank you. Umnyango ushela ithawula kuphela. Umnyango wezulu elinjani? Enye yezinto uNkulunkulu azoyinqabe ebandleni. Ukuthi ibandla likhonze phansi kwezulu elivaliwe. Ayiliyavuleka izulu namhlanje ngizothandaza. Sisothi siphumelela, sisothi sisindiswa, sisothi singena emathubeni kuma ondondo, sisothi siphumelela. Kodwa at the same time izulu libe livulekile ngaphansi kwethu, sizothi sando khopha shande khama. Say it again, no more struggle. If your neighbor is quiet, tell him shalom, Jonathan, no more struggle. Come on, man. Bafutha kwangimemezele asilona iqhawa umthetho wethu singabantu bakamoya boss, asilona isonto nje singabantu bakamoya. Uma sihlangana sithi Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho athi yiza nawe sithi khona ikhona into ofana inyanga sendlini liyavuleka isolo. Vulekani masango nani mnyango yaphakade. Asibona abantu becawa man, nithuleleni. Asibona abantu becawa siyathandaza manje. Asibona abantu becawa man. Kunjani pho bazalwane? Uma nibuthana, omunye uba nehubo, omunye uba nesiprofeto,
omunye uba nezilimo, omunye uba nokuhumusha izilimo, omunye uba nesifundiso. Makwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Vula amasu. Excellence is our priority. We want to serve. Ebandleni right most. Hayi most nathi sifuna ukuba right most. Number 4-3 sifuna ukukhonza sinazo izinto man. Angeke lokho sistructure shela ukuzokhonza man. Thothi umpostoli sekuyistructure nje ukuthi ngisuke la ishow ngize la. Sengizoshizila nje ukuthi ngifike ngizokhonza abazalwane. Ama resources e-kingdom mawafike man. Izinto zombuso mayifike man. Bathi mbambelani bazalwane. Lozo zinto mayisayifikile, they must not replace the presence of God. Kufanele sehla kodwa ngithuleleni bathandekayo. Kufanele sehla emotweni zethu ezibizayo. Kodwa mase singenile sithi ubani oshekawe a respond. Sithi ubani olingana nawe. One of the danger. All right my brother. One of impostile, the dangerous weapon of the enemy is when the enemy replaces his success and excellence. I replace like a presence. So that we may become a well-organized church. But it doesn't. Ubona ukuthi ngisendaweni enhle kodwa ngiseKalahari. Bazalwane, I'm preaching. God is raising a generation. Inkosi ivusa isizukulu. Asothi isikhuphuka siphakama. Inkosi babusisa abantu benyuka. Inkosi sivulela iminyango emikhulu. Kodwa masafika althani. Silala ngesiso. Namasuthu wethu 40,000 neyimoto zethu ezibizayo. Masifika phambi kwakhe. We shall serve. Beneath an open heaven. Bantwana bami ngisho ngesibindi ngisho kubazalwane sibakhonzisayo. Ngisho ngesibindi. Let us not replace the presence. Ngicabanga with due respect khona umuntu omdala. Imistake ecishe abayilungisile obaba umpostoli uSithole. Bekuwukuthi i-old school ibigijimisa ifu lodwa. Misikhahlele excellence. Yanga balance ake khona. Yabona sikhonzele endlini ehlupheka idabukisa. Sebe noNkulunkulu omningi. Baphakama umpostile. But man, let us bring balance. Let us excellence and maintain the presence. Let us excellence and maintain the presence. We are members of the ukuthi sola the excellent and maintain the presence. Because if you saw director, if you saw CEO become companies, if you look at the top business people, go to master line. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Umnyango ovuliwe Zulu. Laso khonza uNkulunkulu khona under an open heaven. A door of salvation, door of opportunities, door of success. Then we wrap it, the door of an open heaven. Sifuna ama visitation man. Fana hlele ma office ethi abizayo. Umuntu wasezulwini akame nje. uGabriel ame office. Kodwa ngithule kuyashumayela. Athi ngithunyiwe. Uthi ngithola icommand from heaven.
kwathiwa ngiye office number 425 kodwa ngithuleleni ngiyashumayela kwathiwa ngizokutshela indaba ezinkulu zasezulwini uhlele office uthi driver your car a most expensive car uthi driver kwehlo wasezulwini asokhuluma nawe ukhali inyembezi kwehla amafinyila uthi uyayipaka imoto ethi ungayipaki continue to drive olabo shaka kapo siyakhuleka may the Lord God Almighty avule izulu phezu kwebandla funa abakhulama abangena nabathole ibhadi sabo abahluphekayo lakuvuleka iminyango ababoshiwe baqaqwe sipush excellence maintain the presence push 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 excellence. I want us all to pray today. I want us all to pray. Those who can babble in the spirit, they will do so. We don't want to lose our prophet. We don't want to lose the giants. We don't want to lose the people of faith. Hallelujah. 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 Ina mashina manda. Uleya. Ikobo Santa Mende. Funaga Masulu. So that your own church shall be recharged. Ilabo Santa Labosi. Ikobo Shanabaye. Ikamada Skula Nanabo. Urababa Sake. Come on, pray in the spirit. I feel the anointing. I feel the Holy Ghost. Come on, babble in the spirit. She a checker in. She a clocker in the spirit. The conference here at Allah. She's all checker in. She's on Jaluma in the corner. Kotomanda Lisco Bessia. Rocco Pegasi. Kulamando Sate. Ikodondo Sulidi. Ungaima Plato is for you dead. Yeah. Usenda wana right ungaima Plato is for you. Usenda wana right. Come on, just public. Prayer. Shanda Mosika. Urakado. My funagam yango. Shalabo Sayade. The prophet shall prophesy. The evangelist shall evangelize. The preacher shall preach. Isulu ya fulega. Siyasindiswa. Sibamba matuba. Siyaphumelela. Yes. Yes, in the rivers of life also flow. We shall babble in the spirit. We shall dominate. We shall worship in truth and spirit. Yes! Yeah! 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 God is raising doctors. God is raising CEO. God is raising professional people. God is raising successful people. God is raising about financially established, stable. But when they come in His presence, unto Thy presence we come, not by the works. When we are all here, we are declaring
There shall be move of God in the church. There shall be move of God. There shall be move of God. No more struggle. Hallelujah. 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 So bayibandla lesandla. Hallelujah. Hallelujah. Sahlula moya ngcwele. Sibe libandla likamoya. Sibe amakholwa kamoya. Shall serve. Phansi kwezulu elivulile. Phansi kwezulu elivulile. Izimvula kamoya ingcwele ihamba yonke le